Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ngesebonga right kunento ethintwa ikhehla lethu lapho uMdala engifuna sesiphethe ngoba sesiyapha bafethu ningayivaleli ngaphandle ekutheni nihambe niyokhuluma noma ke mhlambe ke usiyosho ukuthi kwesikhulumile kukhona nowena owaziyo kukhona nowena okuzwayo uyabo right ngifuna ukuchecka la umkhulu uthi ake sibe grown up abantu abadala ake befunda ukuthi isikhathi sabo njengamanje isikhathi ukufundisa abantu abasha ake bethethe labantu abasebancane ezikhundleni babaguide yes what the profound words yeah angiqale ngale kasisi yes uthusisi angisazi lo mbuzo but ubukhuluma ngokukhetha leadership nokuthi uma sesibakhethe isikhetha abantu abanjani buhamba lapho akunandaba ukuthi sikhetha abantu abanjani okubalekile ukuthi senzane emva kokubakhetha uyazi mfakhumana enye inkinga esihlelisele emuva ukuthi sizitshe uma sesivotile sesenze konke saqeda uma sesivotile safaka ubuholi lokhu esibona ukuthi buzokwazi uku-influence amapolisa ahambe ngendlela efunwa yithini yes kune responsibility eningi esele ngakuthini ukuthi siyenze ukuze sikwazi ukulungisa amandla sebantwini akukona ukuvota kuphela uzothi yonke into ke sekuyilona ikhansela no sidinga ukuthi sibe khona sidlale okunye kwethu kwezinto ekufanele sizenze lezi njengoba sila namhlanje ukwazi ukufundisana nokubonisana ukuthi ya masuka la siya ngalaphi sinikane leyo direction yabo so okuningi kuzowenziwa abantu ngaphezulu kwe leadership but ke le yamkhulu isifo esikhona eAfrika umona eAfrika yes eAfrika abantu abakhona abadala bahluleka ukunderstand uma sekuyisikhathi sokudlulisela kubantu abalandelayo ikona ngisho umnotho wethu ungahambi ngisho ama generation awu3 baningi omkhulu ababeyizigwili kunomkhulu ababeyizigwili eminyakeni emithathu edlule ingane zabo nje amazi yahlupheka yabo because yonke into yethu isekutheni sitholani manje thina sitholani manje siyahluleka ukudlulisela yabo even now mzabalazo yes ngathi awukho shortcut emzabalazweni uma kuyi isolution ethi next year soba right yeka kusiyona just ngathi manje so vote ngo2026 uma sizitshethi yonke into izoba right emva kwayo akuyona isolution irevolution ithatha isikhathi abantwana baIsrael mabephuma eIsrael kwakunendlela ka4 days but bahamba ngeka 400 years yabo ngoba irevolution ihlezi izoba nengcinamba endleleni futhi ayinawo shortcut uma ku shortcut akuyona abelungu banjalo abelungu nomnotho wabo uhamba ama generation ngama generation because yonke into bacabanga ukuthi ukuzazibona sengiyisigwilini uyabona ukuthi izingane zami noma izingane zengane zami zingakwazi ukuphila ngalomnotho khona zingasebenzanga thina okwethu ukuthi uma usuno 10000 uvela uzibona ukuthi ikona ke kuyinto siyahluleka ukudlulisela ku generation elandelayo ya inkinga yethu ekufane nje sizama ukuthi silwe nayo no mfowethu sesingabaphethelweni inkohlelo lethu sibonga kakhulu nje enithenda thatha isikhathi senu nina besilo nazohlala nathi la kwi podcast kwenzeke podcast #ezembusazwe la khona sikhuluma ke ezepolitiki sibheke ekuhlaleni kwethu ukuthi njengoba sila iJado Place yini esingayenza yini engenzeka ukusilekelela ekutheni ukuthi siye phambili bengifisa ukuthola noma mhlawumbe oyedwa ke oh yes ongasitshela ukuthi thilela kahle la ekuhlaleni eja la local siyabona national but la local sidingani sidinga ini njengamanje ngoba izidla sidinga kwamanje lokhulumayo noNhlanhla wamkhize ngiyajabula nje ukuthi iYouth ine program yes yekwenza kwenzeke yes cabanga ukuthi kunezinto eziningi esifisayo nje la emphakathini bese ngiba nokuphoxeka ukuthi iYouth yala ayikho ayikho ngiyaphoxeka ngempela ukuthi izolalela noma izokhuluma okungaphakathi ngoba kuningi ngiyakubona vele lokho kwezindlu kuthiwa sekuyeke sebandlula sesajwayela nje ukulala siphakamisa indishi kanje sekuyinto esijwayele leyo ukuthi maliletha sizobamba indishi kanje wona ama toilet kanjani ama toilet ke ayinkinga mina into engiyifisayo ngifisa ukuphusha iYouth ukuthi ngiyafisa ukuthi iYouth ibumbane angazi ngenza kanjani ukuthi iYouth yakwa 25 ibumbane ibambisane yes mhlambe kube nezindlela ezothola ukuthi
bayithuthukisa kanjani ngakwezemsebenzi noma sithuthukisa kanjani ngoba baningi nomama bakhona abangasebenzi khona omama abahleli abangasebenzi kodwa kukhona izinto uma ngathi masithola indlela yokuthi benze izinto ezithile bapheke bathunge kunomama bakwazi ukuthunga kodwa ngoba sicindezelwe asikwazi ukuthi tholakale lawo mathuba kuneyindawo okutholakala osubkhishini lawo mathuba athola umntakabani noma obani abaziwayo wena mawungaziwa awutholi lutho ngiyafisa ukuthi iWood ilwe nehlava enjenganalezo ithole indlela ongenzeka ngayo nokuthi kunabantu abasha abaphuza utshwala ukuthi babangalanda kanjani ukuthi sonde nje kuyimic ungadidi kakhulu bakwazi bangabalanda kanjani ukuthi bakwazi ukuthi nabo bakwazi ukulwa lento elwayo ngoba thina sesesithi izindlu siyithola sezotholwa abazukulu bethu thina vele ngesayithola kodwa abalwele impilo ke engcono kuneyethu ave kunzima ukuthi ingane iqede esikoleni ayisebenzi ihleli isiphuzela utshwala kodwa kade ifunda umatric uzabalaza ukuthi hayi ekugcineni ngelinye ilanga lengane yona ezongisiza kodwa uthola ukuthi hayi siphuzela utshwala ngoba isikole ayisitholi izinto enjena umsebenzi awutholi kubhlungu sabazali ngiyafisa nje ukuthi usihlalo wewadi akwazi ukuthi iYouth yakhe idingane emphakathini akayibize ngelinye ilanga njengale le program yanamhlanje befaka ngabe uqale wayibiza wabiza iYouth angasho ukuthi iYouth eMK iYouth nje umphakathi athi ngizoba nento ekanjena kanje ukuze bakwazi ukuzoyikhulumela kunabafowethu abadla ihunga awumazi lo umuntu odla ihunga ukuthi yini eyamenza mhlambe ngenze ukuthi umsebenzi ayo ngawutholi ayenza ukuthi azayokwenza fanele ubabize labo bantu akhulume nabo ngiyacela ngiyabonga right sibonga kakhulu mina ngeke ngathandi ke ngoba uvalela umuntu kuba yicala asivalelani kuyikwenze kwenzeka ngani yakwethu lokhu ufike ekseni la kusiqoqe nawe laba silungiselela lokhu sifike ekseni commander yini ekuhlupayo come forward ngisangilibingelele comrade igama lami unokwazo kaMhlongo eWard 25 sure ngithi angibeke lana odabeni lwezindlu ukuthi enavele wonke umuntu uyahlupheka uhlala emjondolo kodwa akusho ukuthi laba abantu abahlala lana abanawo amakhaya la okunomhlaba khona noma sebelana eThekwini bayathanda ukuthi babe nazo izindlu emakhaya la abasuka khona umhlaba ukhona ayikho yini indlela yokuthi noma bekhona la eThekwini kodwa bekwazi ukuthi bebe nezindlu zabo emakhaya kube ukuthi la abahlala khona ama temporary structures kodwa emakhaya akubo la okunomhlaba khona bekwazi ukuthi bakhelwe izindlu umhlaba ukhona nami nje nginawo umhlaba le esikhawini Ward 18 kodwa nakhona anginayo indlu angisebenzi kodwa anginayo indlu kodwa futhi mawuthi uyobhalisa bazokutshela ukuthi umhlaba ukho umhlaba sinawo siyayidinga izindlu umhlaba sinawo ngiyabonga hey uthintele iphuzu ke lapha commander mfoshelem uthintele iphuzu commander la iphuzu lokuthi but kuyafana nakwanongoma la ngisuka khona akho zindlu sinenkinga enkulu but angiqale kusisi lapha yes umamkhisi akhabazela kunento ayithindile enkulumeni yakhe ethinta notshwala yasabisa lakatshwala abantu abaningi babukhonzile idistraction bakhiwe ngamabomu yabo enye into le ngifuna ukuthi sibuye sibaxolele yeah into enziwe le ngamabomu wakhumala Sure. kubulawa kahle isizwe yabo but into ekufuna silwe nayo ile ayisho ukuthi sikwenza kanjani sibenze babe disciplined ngama terms asimple ukuthi sizikhulisa kanjani izingane eyenza into ekufanele yenzeke yabo engenza into ngoba iyayithanda ngamamazwi idiscipline ukuthi kumele ngesikole ngoba kumele ngiye akunandaba ngiyathanda noma ngithanda so ilekha kakhulu ekukhulisekeni kwethu sikhuliseke ngendlela ethize esenza ukuthi sibe abantu abathizi kona ngingakushayela izandla ukuboshwa kweingane
ngokushawa nje kade ngikhuluma ngokudutshulwa kwabantu ekuthiwa bayizigebengu ngaphandle kokubhekisisa ukuthi into eyenza ukuthi sibe nabantu abanje iyini kahle hle ngoba njalo kusho ukuthi sohlezi uma sithi la kunobugebengu sicabanga ama street light nokuthi kuqashwa amaphoyisa akukho emlandweni lo ukuthi ukwanda kwamaphoyisa kuqeda ubugebengu ubugebengu bakhiwa ukulamba nendlala because sisasikweleta now uma sodila nenkinga kufanele siye deep ukuthi kwenziwa yini ukuthi sibe nezingane eziphuza utshwala na zikhula kanjani ingane nezingane ukukhuliswa kwazo sizikhuliselwa abanye abantu yabo because ne-education system yethu akuyona nayo yethu uma wengane uyiyekile isesikoleni usuku lonke uyibona ntambama futhi nalapho ukhathele akahlangene nayo uyibona kusasa ba ukuthi kanjani yabo so labantu siyabayeka bakhuliswe izitha zethu mase bena 20 sizitshela bazenza into efunwa yithini akuhambi kanjalo emhlabeni akekho umlungu ongaba comfortable nokuthi ingane yakhe ikhuliswa yithini ithina kuphela esi comfortable nokuthi ingane zethu zikhuliswa yizizwe yabo so iparenting abazali bazikhulisa kanjani ingane ngiyazi ukuthi ama institution asinawo masithi manje azinga esikoleni noma zabelungu noma ezikoleni ezine system yabelungu ziphe zethu ezine system yethu yabo asinalutho lokureplace izinto esibona ukuthi zero ngwe-system ikona ke sithi self determination sizakha nini izikole zethu zokukhulisa ingane zethu siwakha nini amabhenki wethu okufanda ingane ezidaka utshwala la zazi nama business ideas are right but sezazi zadakwa because awenzeki azinayo access to capital uma uphila kwe capital state udinga icapital ukwenza noma yini oyicabangayo so now uma ungekho wonke lawo maphupha azoshabalala kunamasonto ke engifisa ukuthi ngiwathinte because sihleli nomphakathi la angenzi lutho kuyona yonke le nkinga nawo isonto akuyona into eronke uJesu uzosikhulula akenzi kanjalo ngiyangithi mina khumalo uNkulunkulu usebenza ngawe akasebenzeli wena yabo uNkulunkulu usebenza ngomuntu akasebenzeli abantu so noma ungamlinda uguqile lo Jesu ngeke azafike ulinde wena ukuthi uzosukume kube khona into yenzayo now njengesizwe asibe nezinto eziyama solution ecollective hayi kakho kakhumalo senza kanjani ukuthi mina nawe nomkhulu lengane lezi sizikhulise ngisho kuthiwa kuzona ezasekhaya because uma siziyeka vele inkinga yemphakathi ingane inkinga yomphakathi ungafocus on hayi mina zakakhumalo zi right but uma sezenza izinto azizenzi kakho basegebengu zizenza nasekhaya yabo so kubalekile ukuthi sihlangane kuzona zonke izinto esizicabanga njengama solutions and then ke sibe nama solution ecollective hayi la ukuthi mina ngenza ukuthi okay so ngisho kanjalo mhlambe ke sesifike emaphethelweni no commanders angifuni mina ngiyangithanda ukuvalela abantu ngifuna sivale manje anyone othi yena ukhona okusalile ngoba ngiyafisa mina ma commanders noma ke emphakathi wakithi ukuthi sibe nayo lento okuthiwa ama solutions sibe nazo lento okuthiwa izixazululo ukuthi kulezi inkinga ezingaka esibhekene nazo siphuma kanjani for example uyakhumbula ukuthi thina sine mandate ezikwenze kwenzeke esayinika umkhonto wesizwe sathi umkhonto wesizwe uma usungene kwi 2/3 majority sifuna unciphise ukugaya kotshwala that is our mandate that's what we want kumkhonto wesizwe ukuthi utshwala abungabe upercent and akube nanekhathi mhlambe thola ukuthi utshwala uma ungathola uphethe utshwala ngo1 o'clock kube yicala noma ngabe ukuphi noma ukuphi eNingizimu Afrika because ngaze ngathi ngikhuluma nawe kunamazwe khona la kudlala khona iWorld Cup nona ngeke befe khona kade kudlala khona iWorld Cup kule lazwe leliyana abdayisa utshwala bale baphethe kuWorld Cup bethi bafuna ukuzodayisa utshwala khona eQatar so it's possible ukuthi utshwala bungabikho because umuntu uzokutshela ukuthi athi no benza umnotho muphi wona lo owenza thina ndlemnyama sidunguzele angaze ukuthi khona umuntu ukuthatha lapha no I mean hamba mkhulu lapha 1 minute mkhulu sesifuna ukuphetha ungabusaba mude yesiguthi uzomlinda yeah kodwa 1 minute mkhulu 1 minute yes Wababhuti awukwazi ungakhuluma usuhambe ngeke come this side come yeah hayi siyabonga kakhulu noma ninginika iminute elodwa azi lincane kabi into engizokhuluma okokuqala ngizokhuluma ngicela ukuthi konke sikukhulumayo sicabangele iyouth yethu ukuthi noma ningenza nenzeni sicela ifeme empty ezoqasha abantu balayo 125 evuliwe hayi abantu baphatha amapiki amantombazana aphatha amapiki namafosho lakho ngoba bese umsebenzi lo udodi loyo
sicela umsebenzi wasemafemini bafundile abantu baye ekoleni baye emanivesithi ama-wrestling sicela baphathe emafemini bavuleleke amafemu la avaliwe baphathe youth umkhonto sizawenza lokho okokuqala abangena emgwaqweni akuba bathi noma bokuhamba-ke noma basebeguge njengathi kodwa nina ningene emafemini sicela kuvula amafemu yokuthunga amafemu okwenza o-ice cream amafemu okwenza niqashe iyoti okulandelayo umkhulu akushoyo sicela ukuthi uma ngabe nina niwumkhonto wesizwe njengoba siwumkhonto wesizwe nami myself la eSouth Africa umuntu ozala sicela azovula amathuba omsebenzi ayazothunga icathulo siyakwazi ukuthunga icathulo leSouth Africa siyakwazi ukulungisa inwele leSouth Africa ayikho into esingakwazi ukuyenza sicela iphaza shop ibeza ama-African ala eSouth Africa abantu abalela umbuso wethu siyacela ukuthi umuntu angasuki ngakube ezovula ukuthunga icathulo la ngoba uhlulwa yini ukuthunga ngakubo uvalela abantu bethu obuthelezi bayakwazi obuthelezi ukuthunga icathulo kodwa uthelezi uthunga ngo-6 rand uthunga ngo-2 rand so ke ngicela ukuthi-ke silungise naloko ukuthi bakithi abantu bala eSouth Africa abalela lo mbuso womkhonto wesizwe from kuNkatha ku-ANC kuNkatha kuzofika umkhonto silwela ukuthi umuntu omnyama waseSouth Africa akakwazi ukuzenzela into yakhe siyakwazi ukuthunga icathulo siyakwazi ukukhanda amakhanda siyakwazi ukuphema sikwazi ukwenza sikwazi ukuvula iphaza shop sicela umuntu angezi la azovula iphaza shop sifuna umuntu ozala eSouth Africa azovula ifemu aqashe abantu bethu yebo siyabonga kali iyouth iqasho umuntu ozala eSouth Africa vela ngaphandle akazovula ifemu ayazothunga icathulo ngiyabonga ngu-S Mthombeni waseSouth Africa umkhonto sizophatha viva umkhonto sizoviva umkhulu umkhonto size u-125 siyabonga right asingene nje ma-commanders singene nje singabi ngifuna yazi into ebuhlungu yazini before ngene kunelento eyenziwa abantu abasha noma eyenziwa ngabantu they want mfowashelembe they want ukuthi wakhuluma ukuthi it's self determination ukuthi bathanda ukuthi umuntu azidetermine ukuthi mina ngizokwenza lokho kuzokwenziwa obani uyangizini so now there's no one ongaba yikhansela njengamanje simaziyo but abantu abasha bakhona namanje bakhona lapha they're not contributing with nothing they are contributing with nothing you understand so now uvulela sona isitha njalo ukuthi siqhubeke singene siye phambili so if kuvela amathuba njengalawo let's work hard ukuthenza show ukuthi angifuni ukunothiseka nami ngifuna ucontribute noma uthiwa uyena ukhansela but have a word umtshela ukuthi ngikubhekile if ungenza 1 or 2 mina njengomuntu omusha ngizokwenza u3 because ekugcineni ingane uzoyizala ezophila muphi umhlaba yes my sister Sanibonani igama lami nguMbalo ngakaLthuli from Pantantil what 25 mina ngisukuma nokuthi nginalamazi ukuthi thina sabantu abasha sinenkinga eyi1 yes sihamba seyikoleni siyafunda siyaphasa siba nama degrees nama diploma o masters o honors but then into eshaya eyi1 ngiyazi abanye bazongiphikisa kodwa ngisho into eshaya eyi1 silindele thina ukuthi oqhamuka umuntu athi yaze endaweni ethi yaqashwana no sabantu abasha asukumeni amadolo asasebenza asukumeni same sifaka ama CV okay manje isikhathi sami seka-apply online asibhekeni imisebenzi online then si-apply online akekho umuntu uzofika kini ngoba nakunejazi azokutshela ukuthi endaweni ukuthi kuyaqashwa no akekho umuntu uzokwenza lokho esikhathini samanje abantu abaningi umuntu ufika ngene emsebenzini mase ngene emsebenzini afaka umuntu wakubo mayifaka umuntu wakubo wena uhleli kini nejazi lakho unayo amathuba la unazo certificate nako konke true ufundelile lokho ofuna ukusebenzela isikhala sikhona but then thina into esilekhaya ukuthi siphume even online we can do ukuthi like sithole imisebenzi it's not that eSouth Africa imisebenzi ayikho that's why abantu bangaphandle bengenile it's not that imisebenzi ayikho abantu bangaphandle bayaphuma umuntu amba ufuna umsebenzi thinto esenza siyalala silinde ukuthi ikhansa azosinikeza imisebenzi silindele ukuthi usibani senze nawo ukuthi uzongifaka why singayisukumeli thina asisukumele ngithi sifundile safunda senza ama lokhuzana silake ama diploma degrees bani labo sayifundela imisebenzi sasenza ama practicals senza ama practicals why pho silinde umuntu ongaphakathi ukuthi asasifake power siyabona why
Thank you. Next. Sukumeni. Next. Ngicela ukunika 1 minute. Ngiyaxosa amakhoma naseshaya isikhathi. Sizobuya la. Nabathanda futhi ukubonga ukuthi kukhona isikhulumi nabakufundile nabo bangangena. Yes bot. Sondela nje kakhulu kwi-mic bot. Ninjani? Siyaphila bot. Siyaphila. Ngiyani izimpela nikhuluma ngenhla ngithi ukuthi icindezelekile intsha yabo lo. Yabo kulama feme nikhuluma ngawo. Kunobaba abanezimpunga abaseyikhundleni lapha. Abadala abano 6 years efuna ngabadla impesheni lapha. So ngena kanjani? Yeah. Yini indlela esifanele singene ngayo. Sidecide ukuba omeshant khona la ngaphansi sidayisa utshwala khona la ngaphansi. Okungcono yabo ngoba khona la ngaphakathi abantu abanikeza imithuba yomsebenzi. Bafuna amantshontsho bathi amantshontsho ngazi kanjani. Khona la laba abadala laba baseyikhundleni laba baphambili. Yabo nje lento esihlangana nayo thina siyintsha. Angifuna ukukhohlisa futhi inzima kakhulu. Yabo uzokwazi ukuthola imali ufuna udayisa insangu, udayisa ugwayo, udayisa lezo zinto lezo. Uzofika lapha engine garage, mhlambe shell garage ugcela abantu bokufika. Umuntu oyimanager khona, umuntu wala eSouth Africa. Qasha imali entuzana ungishala endlini mina ngidayisa ugwayo la. Yabo lonto le. Enzima nje kakhulu, angazi futhi lento le ingenziwa kanjani. Serious, ayithethile. Washelem, liselidibanga. Next. Baningi abantu abasha la. Angithi hlezi befuna abantu ukuthi ukhansela uyabheda. Ake sizwe manje. What is your input? La uhlaleni uthi kwenziwe njani? Igaba uLomcebo Ndlovu ngisuka eBenwood. Yes mama. Hayi bafethu sicindezelekile ngempela siyintsha. Yes. Hayi yabo nje umsebenzi kunzima ukuthi siyithole noma thiwa uyazama uyafaka online bacathi bafuna umuntu ono-matric mongena u-matric uzosebenza phi. Yes. Futhi ke mase ngikhulumela abantu bokufika bawuthatha umsebenzi bethi 50 rand. Wena ungeke uziwamukele 50 rand endlini bele uthenge ukudla nezingane bele ubheke izingane umama. Manje ngeke uzukwazi ukusebenzela u50 rand. Bona bayakwazi ukusebenzela u50 rand. Mhlawumbe uyazi ukuthi lo munye wangakubo uzofika nento ethile. Yes. Awona nje mina la ngihlala khona eBenwood, indawo ziyadayisa. Kodwa khona abantu abamukela izindlu zeyikhukhula. Abanikiwe indawo. Kodwa indawo bayidayisa abantu. Ngono 3000 yayithola indawo, no 8000 yayithola indawo. Kodwa abantu bahlala nga2. Abamukelwa ngeyikhukhula. Hayi kunzima bafethu manje umsebenzi sihlela sisebenzi kodwa siyazama hayi ukuthi asizama. Yes. Uthi uyazi ukuthiwa endaweni ethile usibanibani ufakile umuntu wakubo asiwa nomuntu emakhaya omfaka kuleso sikhundla leso. Hayi baqinisile shem kusebenza abantu abadala thina siyintsha sihlele emakhaya asisebenzi o60 batana 40 60 bahlele ezikhundleni naye makuthiwa kufuneka umuntu othile uza nomuntu wangakubo thina sihlele emakhaya. So nje abona nje thina siyouth nje siyayichitha nje impela ukuthi nje kumele qashe umuntu ono-matric qashe umuntu one-degree nani khona abanye abangenawo degree kodwa bakwazi ukwenza umsebenzi ngobani bona bengaqashwa. Hayi aqashweni kahle nje yekeleni ukudayisa umhlaba futhi umhlaba awunika abantu abahluphekile ngempela ngeke uvele udayisa umhlaba ngo-8000 la ngikhuluma into eyenzakalayo dayisi umhlaba eBenwood kodwa abantu abalokhuza ngeyikhukhula nabashelo bahleli nana mama uthi kudayisa umhlaba kudayisa lemjondolo le yona le dayisi umhlaba semjondolo la kwasiwa khona abantu basebemathilini yadayisa ayifihli 8000 dayisa umhlaba 8000 because you can't tell me for Shelembe ukuthi njengoba sihlezi kule ndawo le asikho emthethweni kodwa wena ususemthethweni ukuthi usidayisele indawo. Guys bayidayisa imhlaba abanye abantu kodwa hayi sengihema danke sabo mina ngivote from 1995 asingamlele makhomanda singamlele sesihamba singabhori intombe endala la sesifuna ukuvala nathi phini ngiyabuya futhi yes chef hayi la nginombuzo umfashelembe yes kunento lokuyenzeka especially kwezomsebenzi mawuthi angena konke lama platforms akhona internet like obani mhlawumbe Indeed ama agent ahlukene ahleze post umsebenzi i-hour ne-hour kune-upload umsebenzi omusha. Yes. Mongathiwa wacombine wonke I'm pretty sure ama openings akhona emhlabeni close to 1 million. Kodwa uzothola ukuthi no 50% angasebenzi. Ba-apply abantu each and every day. Kodwa ukazi uze ethi umuntu mina ngiqashiwe kulapho bevezwe lapha. So ngifila ngathi kwayona i-system lethu sesenza mhlawumbe i-media yethu lekuthiwa yethu mebesho. Engathi naye khona lemqondo udlalayo.
yabo i-reality yenye into but imedia yenye into so na shemfashe ipoint nami sekutheni ngifisa ukwazi mina ukuthi kahle kahle i-media control ubani isiza thina abantu abaphilayo within lelo lizwe lelo uyabona yazi ngiselapho bhuti ngazi ngiyafisa mfoshelembe ukuthi masibuya la ngicela linothele down ukuthi ngisafuna sikhulume nge-system ukuthi what is a system because lokho sikhulume njalo la lokusithi system and ungabantu abalost ukuthi nikhuluma ngani manithi system so but masibuya kule ndawo le ngoba saze kwezinye indawo nafuna siliphathe leli system before sikhuluma indawo zama-system mfoshelembe ngicela siyichaze nayo ukuthi yini system sikhuluma ngayo so ngibuyelana ekutheni khona umuntu ozothi abantu abasha balazy abanye umuntu eyenza application online sengithothi uyenza application kodwa sekufanele uyalahlela ngoba vele ngeke kwenzeke lutho kahle se create ngathi i-platform ukuthi ake sibenze kuba ngathi ikhona imisebenzi ibingekho kahle ayikho yabo because mobuye inflation rate no rate sinayo abantu abangasebenzi iphezulu kakhulu but each and every hour each and every second ba upload something show ukuthi nayi vacancy ethile kuke kuthiwa kufuneka mhlawumbe kwamasipala ukunothisa kakhulu ngoba khona ama platforms akhona kuthiwa kufuneka mhlawumbe 1000 ama-general workers uthi mawuthi uyanothisa ubuze bangaba bize for interview okuthi umuntu akazi ngene kumina ibhala u-regret kuphela kuthiwa u-regret kanti obani baqashayo uthi yabona usubona mhlawumbe usubona ngifuna 8000 ubona mhlawumbe abawu-20 begqoka uniform abasha uthi yambuza umuntu hayi interview cha khulile ngafa usibani bekufuneka 8000 kusho i-budget kusho ama-salary awu 800 and something azodla umuntu oyedwa kahle kahle noma bechazelana ngawo masulo 20 wasoholela mase wakhiya iform ukuthi kuqashwe abantu aba-1000 so imali estate yamisuse kakhulu ezinye izinto asiyinotice kodwa yabo so masingaqala silungise la kwi-media la silungise lapho kuneso esokubona okay asibele kwemfashela mbe umbuzo ophela kuwena siyabonga qhala ukuthi indaba ye-media mina nawuhla sithatha kuyithinta kwi-podcast ukuthi i-media ubani lo owumnikazi wayo and kuyiqiniswa nganani kuloko kushoyo ucommand ukuthi ngempela kuyenzeka ukuthi gcine kuba nama false vacancies qanjwa amanga kuthiwa kunemthiwa umsebenzi kanti awekho yeah no hlamba ngiqale nge-system yeah kafishane nje uyinqamleleko sesilambile no ngiyayinqamlela vele nami sengiyese ukubani ushukela usungenhla no uma sikhuluma nge-system wena mfakakhumalo sikhuluma nge kunabantu abathiza abacontrol ama-institute angithi nje kunama-institution abalulekile emphakathi njengezikole izibhedlela izinkantolo amabhenki yonke lonto ama-institution awukho umphakathi ofunctiona kahle singekho isibhedlela kufanele kube nendlela yokulapheka kwabantu awukho umphakathi ofunctiona kahle zingafundiswa izingane kufanele kube nezikole awukho umphakathi ofunctiona kahle lingekho ibhenke kuyilona elifunda ama-ideas abantu yabo so zonke lezi zinto kukhona ne-mainstream media le ayithintayo kumfowethu now abantu abacontrola lawo ma-institutions abantu abacontrola isystem lawo ma-institution iwona akha isystem now uma ubuka kuzona zonke nginike manje umphakathi wabantu abamnyama onesikole sawo awukho alikho ibhenki labantu abamnyama azikho izibhedlela zabantu abamnyama awukho umthetho ophethe abantu abamnyama so zonke ke lezi zinto izona ezenza ukuthi sibe nale nkinga ezinje lezi abafethu abazishoyo njengamanje and ngiyazwa uma sisa focus ekutheni kufuna sizama ukuthola umsebenzi na ngifuka lapho yes na umsebenzi uzothi usutholile ungabina ungakwenzeli lutho abantu abaningi uyasebenza wena mfakakhumalo yeah true mhlambe nami ngiyasebenza yeah sinani lutho yes because awusenzeli lutho ngoba abantu abathatha izinqumo kusasa unokuvuka kuthiwa isinkwa sinyukile thiwa upetrol unyukile awasilutho wena lapho so lo 8000 kade uthi uyawufuna next week uzoba ungaselutho uma sebe decide into abayidecidayo so now ikhole yokuthi asikiyeke utshwala asiziyeke zonke le now angisho ukuthi abantu abadakiwe uyezwa lonto ngoba ngifuna abafowethu bangishaya bathi ngoba nake ngaphuza ukukhuluma kabi ngento yethu yabo but asibe nesikhathi esiningi sokukhuluma ngento ezifana nalezi mase sibe nesikhathi esincane sotshwala
but ke ifocus yethu kakhulu kufanele bese inganeni because thina sesibroken ngiyabona ukuthi siyadala mina ngeke ngisakwazi ukulala mhlawumbe ngingayishayanga noma eyodwa court yes but uma sizoba nendlela yokufundisa abantu abasilandelayo ngendlela ethize Yes. singakwazi ukukhulisa Yes. abantu abangazi nokuthi yini savana yes abangazi nokuthi yini uJesu omhlophe Yes. abangazi nokuthi yini le degree okhuluma ngayo Yes. but aba successful because I success nayo kufuna sizichazele thina akuyona ile abasichazele yona no bafethu bakwenze wenzeke ne team yonke yomkhonto wesizwe ngiyacela ukuthi ngifela ukuthi kufuna sibe na program ngama weekends la ngaphakathi it's either iwolo where we going to teach we can ever sika organize mhlambe yona i-podcast but not much ukuthi sifuna ukubukwa but to teach lezi imfundiso kulezi ingane okhuluma ngazo nanoncese bakho mali ngicela ukugibela because Yes. ngifuna ukumlapha umfowethu Yes. nosisi lapha yes hey bangithintile kakhulu Yeah. and unokuhlala uzibuza ukuthi hayi cishe mhlambe ngahlulwa isikole noma mhlambe ngihlulwe ukucabanga noma ngihlulwe ukusebenza uzugcina sozishaya wena yes akulona iphutha lethu ukuthi sije akulona ngani yakwethu awenza ngalutho nje ukuthi uzubona into ekusalele kuphela ukuthi kufanele udayise insango noma udayise utshwala yes isystem yabakhetha abantu ezobeveza ku TV khona kuzowakheka le illusionetic shoot thina samavila noma sihlulekile yes yabo Yes. now ngike kade bengishaya abanye ngithi ukuthi uzitshela successful akuyona imisebenzi yakho khona abantu abasebenza kangcono kunawe abangekho successful isystem yazikhethela yona now uma isibakhethile yabathathi bayenza isibuko lapha ya ubezwe bethi hayi ama South Africans amavila sisesigcene nathi sesitshela mhlawumbe ngoba asikwazanga ukufunda kahle noma ukucabanga no isystem yakhiwe yenza abantu abanye bethu noma abaningi bethu bafane nathi nomfowethu yabo abanamsebenzi ayikho into abayicabangayo ngale kokwenza into abazothi laba ayikho emthethweni next thing afika umkhwana azosidubula sibulala asibulale futhi ni right ngalesikhathi siqale ezigebengu uthe omunye usisi hey uyasiza uyasebenza but ubulala thina awuthi abamnyama because akekho indiya ozolithola exothwala isigebengu yabo bakwazi ukwenza into ezosenza kuba ngazi ukuthi basingcolise ekuqala ku media yabo before basibulala akwazi ukushaya isizwe ongasingcolisile ngamazi umkhwanazi kuthiwa namhlanje Clement ubulala e10 wabafana vele ku right ngoba izigebengu nje awuthi abamnyama yabo so kufuna siziqaphele lezi zinto kodwa yonke lento izolungisa ukuthi siyakwazi ukuhlangana sisebenzisane thina because baqale ngokusihlukanisa kuqala before benze zonke lezi zinto zabo mfowethu asivale Khona- sengaze bashaya abafowethu ngiyabona sebelambile la thank you so much bafethu thank you so much I'm hoping ukuthi kukhona nikufundile but before ngivale mfowashelembe ngifuna ukusho leliphuzu elibalekile ufuna silibheke leli lokufuna umsebenzi leli phuzu mfowashelembe samele silibheke ukuthi nansi kwenzeke I know ukuthi nemali sifaka yeningi but abantu abasha kumele bafunde yabona the more we depend kuendabeni zokuqashwa the more sisfrustrator kakhulu let's come up with ama programs azosithuthukisa sinabaculi la eJado Place abanzima that we need to support sinabadlali bebhola that we need to support sinezinto eziningi sinamabhizinisi nabantu abakwazi ukuthunga into enjalo ezokwenza ukuthi abantu bavuleleke singavalelwa isystem nathi podcast siyisupporta kanjani ukuthi ifinyelele kuma 1 million followers ukuyishare izinto ezincane mntaba ukuthi the more we focus kwi system yabo yokuqashwa the more is frustrator ngoba very valile umsebenzi ufuna abantu abawu3 but thina siba u100 what is that but mhlazana ningangishayi Yeah. bangangishaya abantu angisupport ubugebengu yeah but mhlazana saqala sazilungisa inkinga zethu khona into ethi some of us will be put to sleep funa sivuma ukukhona abanye bethu esizongezwana kuze kufike esigabeni esithize sokubulalana and ngoba abhlungu ngoba kobe kuphoqa sikwenze lokho ngoba ibona aba defend isystem esicindezelayo and abantu abacindezelwa abaningi kunabantu abenziwe kwangazi baphumelele and laba baphumelele ibona abasetshenziswa ukuthi bakhulume sengazi ukuthi si right now kuyofika isikhathi la ekopho thina singekho right thina sihlale emjondolo thina singanawo amanzi Yes. thina esambodakeni sihlangana yes uma kufanele siyoba neexchange nezigwili zasekhaya ekuyizona ezivikela labantu soqala kubona kuqala ngamanye amazwi koqala kufa abanye bethu ibhlungu abanye obhuti bethu esiyobabulala kwiprocess and ngiyafuna ukusho lokho because kuzofika yes sobulalana kwiprocess yokulungisa and sobulala laba
abathathwa njengabantu abaphumelele because ibona abavikela isitha sangempela akufikeke sitheni bekhona ngoba ama TV bathi amavila thina yabo yeah so kosha isikhathi la ekofanele sibakhombisa asiwona amavila kahle yini because yena uright unemoto so zithatha lezo moto kabuhlungu mase sibizo ngezigebengu kodwa kusala isibhamu sobe singeke siyiqede iID noma ukulamba because sisasikweleta yabo yeah no asibonga kakhulu nina besilo sibonga kakhulu ngakho konke enithena kwenza nisuka endaweni zonke siyabonga kakhulu kuningi bese singakhuluma sizokhuluma nentsha kakhulukazi usihlalo wentsha weMK ukuthi asilekelele ukuthi sihambele indawo zala nalana sisazobuya ngoba kuningi sikhe phezulu nje kuningi bese singadiscussa and maningi ama programs avelayo kumele siwasebenze ake nishayile izandla nje ukuthi niathendile umkhonto wesizwe ke vela unayo imali ikwenza kwenzeka inayo imali akubanga akho ngisha amanzi lana ngani uthathe iphuzo omkhulu bewathathile bese lokusihlale close to 3 hours now ayikho into edlekayo nephuzekayo bafethu umzabalazo unjalo kodwa sibonga kakhulu kwi team yonke kwenzeke siyabonga bafethu siyabonga kakhulu sibonga kakhulu kubafethu bonke abathe baba attend umkhonto wesizwe wonke ama members akhona la ku 25 siyabonga mfoshele siyabonga mkhulu thank you salute Ningizimu Afrika siyabonga mkhulu siyabonga kwenzeke